Siyakwamukela kwizindaba zikaBhoqo Online News. Ungakhohlwa ukucephiza usubscribe button. Uphakela umthakathi uBhodle ngolweSilo uMisi Zulu kaZulithini emva kokusabalala kwevidiyo yeSilo ethinta abantu abaningi einkundleni zokuxhumana. Elandisa kwikhasi lakhe ukhulume kanje okwandabandaba. Nami ngiyadumala ngokuvelayo kodwa engiqaphelayo kakhulu ukuthi ingonyama kayiphephile neze kangakanani, kusho uphakela umthakathi. Izindaba zangasese zasendlunkulu zaziwa yiwona wonke umuntu. Abantu uma besezindlini emakubo bayazikhuluma izinto abangeke bazikhuluma edlangalaleni. Uma sekuhlwile izibi zishanelwa zibekwe emuva kwesivalo. Nabaziwa ngokukhonza nokushumayela kakhulu ingane zabo ziyaphuza zilale kubutshwala kodwa ngeke ukubone lokho ngelanga lokukhonza. Kunokuthi sihleke sigxeke, ngibona kungakuhle indlunkulu nesihlalo sikhulekele ngoba ubukhosi buzungeze ububi. Abantu einkundleni zokuxhumana inkulumo kandabandaba bayishayela izandla bathi ivuthiwe, inamandla, inobudoda. Nawe ungaphawula kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare. Siyabonga. Indaba zikaBhoqo #sizwa ngawe.